Hayi sisi ngeke. Awukwazi phela ukuthi Hayi Sandile ngeke ungilethele inkinga enje. Ngeke ungilethele inkinga enje mina la ekhaya. Ikithi lana. Ikithi la. Ikithi la. Angizozwa mina ngomuntu ozoqhamuka obalethile. Baqhamuka bona labantu ongilethele bona. Baqhamuka Sandile. Indaba ungangibuzi mina bangiseduze wakho uziqhamuka. Oh sisi uqhamukaphi? Ngiqhamuka la. Kephi la? La eduzane. Ayo ngikho into ethuseduzane. Wendi house ufake ingane zakho uma ahlale la ashonele la kwakhe aphume ngebhokisi. Awungilethele yona ke sisiqala ke bese ngiyifaka khona. Kodwa uma afanele ehambile la. Ahamba uma yohlala ekhala abantu abadala ahlale nabanye ogogo nomkhulu. Kokhulu ithoba ngicela ukuthatha le thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesisithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Ngibiziwe kwemenye imindeni njoba nazi ukuthi into esiyenzayo la inkinga zomndeni uxazulula inkinga mekuthi siyahluleka sesithatha udaba silibeke kocwepheshe because we believe ukuthi bona bakwazi ukwenza umsebenzi kangcono kunoMagasela yabo. Ya into ebalekile mfethu ngifisa uyenze nambukeli ukuthi usubscribe, ulike, ushare and ucomment kubalekile kakhulu ukuthini ukuthi ukwazi ukusiza nomuntu esuke sinaye akwazi mesehlele ekhaya athi mayibuka episode asizakale because akubona ukuthi mina indlela engicabanga ngayo wonke umuntu ucabanga ngayo. So lokho kusizo kakhulu ukuthini ukuthi nina amenqhubeni comment nabantu basizakala. Anyways, without any waste of time ngicela ukuthatha le thuba ngokuthobeka ngibingelele ubhuteduze kwami. Sawubona njani? Yaphila sithi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukeli weBlack Life TV uthi sawubona ubese uyazisho ukuthi ubawa kaba kuphela. Ngibingelele ababukeli beBlack TV Black Life TV. Black Life TV igama lami nguSandile Wamkhize. Yeah bhuti wami. Okay. Ufisa sikusize ngani la ekhaya? Ngifonele lana ngoba ngicelile ukuthi ngithole usizo mayelana noma. Sinenkinga nosisi la ekhaya sibanga indaba yomuzi enisibanga nendaba kama. Okay. Mhlawumbe siqale la. Nibangakhi kuma? Sibabili. Bili vo. Yebo. Uma unaba? Uma ula kuma 86 87. Okay. So wena nosisi wakho kuphela? Mina nosisi omdala. Osisi mdala? Yebo. So inkinga enibhekene nayo mhlambe yini ngomanje siqale ngoma because into enabantu badala ngibona ngathi balekile ukuthi yeah so mina ngihlala ngaphandle kwaSouth Building. Okay. Ngiyasebenza naye usisi uyasebenza. Uhlala nezingane la endlini and mase kuba nayo uma. Oh okay. Yeah manje into esibangayo usisi ufuna ukuthatha uma amhambisa mise home. So mina ngila nale ukuthi ongenana zama ukuhlanganisa imali. Then mase siqasha umuntu ozomgada uma. Ngoba sometimes mangithola ithuba nami ngiye ngihlale naye ngimlungisele then mase kulimala ukuthi mase kufanele ngiyolala ngoba ekseni ngiyangena. So mase ngiyamshiya. So mase ngivuka ekseni ngiye ngithi ngiyavuka sekunama complaints ukuthi usekwenzeka ukuthi. So ngicabanga ukuthi usisi ulwa nokuthi ufuna ukumthatha umama ise home. Manje mina angivumelani naleyo cause umuzi wakhe lo and engicelile mina wathi yena akafuni ukushiya umuzi wakhe uyoza hambe until kuhlukaniswa igodi emzini wakhe. Manje uthembele kumina. So manje usisi usefuna ukuthi athathe iroom lana eyodwa ngicathi mangicabanga a-addele ingane zakhe cause baningi mina ukuthi ngiya-understand but ngihlezi ngimchazela ukuthi akazama uku-add outside building cause ispace esikhona. Manje yena ulwa nokuthi ufuna ukukhipha umama ise home. Oh now I get it. Unabantwana usisi bangaki? Bathathu. Oh amantombazana abafana? Yeah amantombazana awu2 nomfana oyedwa. Uba umdala? Umdala untombazana. Neyokuqala bese ukuthi eyesibili kube lo mfana bese kugcine intombazana. Oh kusho ukuthi ufuna ucreate space for lo omunye umfana? Yeah ufuna ukuvulela lo seqala ukukhula ispace ngoba siyabona ukuthi abasakwazi ukuhlalelana naye ikamera nelodwa. Manje kufanele axoxe uma emzini wakhe. Sengicabanga kanjani nami sengibone ngathi futhi ngathi uyamxoxa kanti yona ke ngilwa nayo leyo ngenani singazama ukuthi sibone siqashe umuntu simfake lana amgade then mawukuthi ufuna usizo lami sengingamsiza ukuthi ngimedele imali sizama ukukhipha umfethu simbeke ngaphandle but engilwa nayo ukuthi uma aphuma ahambe emzini wakhe. I hear you. So engifuna ukwazi mina Sanele ukuthi na njoba ekhala ukuthi akekho umuntu ogadi ozogada uma isho ukuthi umuntu ozogada uma njoba wena usebenza nayo usisi uyasebenza izingane ziyafunda. Yeah ingane ziyafunda. So inkinga kube leyo. Inkinga ileyo uma usala yedwa. Uyagula yini uma? Akekho kathi usemdala. Manje senanezi inkinga zomuntu omdala. Ukuthi akakwazi ukuhamba kahle yazi ekhishini enzenzela ukudla uhleze memeza kusho ukuthi
Ya into enkanjalo nje. So usisi usebone ngathi usewumthwalo kuyena. But asingageqa amagula. Asivele sizama ukuthola udadewethu omdala. Because ukuze sikwazi ukubona ukuthi ngempela mhlawumbe izathu zakhe akusona sokuthi ufuna ucreate space for iy'ngane. Mhlawumbe izathu zakhe ubona ukuthi uma uyasokola mebengekho ngoba ebona indlela ekwenzeka ngayo ebusuku nawe ungekho yena ekhona. Don't you think? Angimkhulumeli. Yes. Uma ukuthi imqondo wakhe futhi uthi ufuna ukuthi ingane yakhe zikhululeke nakhona sozwa ngaye. Senzela ukuthi kube lula kumina njengomuntu enisifonelile ukuthi sizokwazi ukuthi silungise lolu daba. Ngingalungisa udaba ngalizwa ngelinye iside le story. Yeah, ngiya-understand ayikho inkinga kanjani. But ngiyakuzwa kakhulu umuntu omdala one-right ukuthi futhi umuzi wakhe akhulele kwakhe kodwa mhlawumbe mawukuthi kunesidingo ngempela sokuthi kube khona umuntu omgadayo emini njengoba usho ukuthi nibeni ngabe bikho nonke. Ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi nizame umthwele umuzi ayingakhulumisi leyo umthwele umuntu ozomgada. Yeah, iyona nami bengiyibona leyo ukuthi solution elula for yena. Manje uyabona usisi akayifuna leyo solution. Yeah, ulisana naleyo ke. Hayi ke kusho ukuthi khona ukunuka santungwana. Mlangeni Magasela bafethu uzoyenza kanje angeke ngisimoshe isikhathi ngengipholise emaseko. Azizama ukuthola usisi omdala sizwe from yena ukuthi ngampela ukuziphi inqondo. Ufuna ukukhipha ngempela umama ekhaya. Uzokwenza kanjani lokho phela ubhuti omncane usakhona? Asivele simlande. Welcome back mbukeli we-Black Life TV isiqephu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni Magasela. Bengimenyiwe ubhuti la eceleni kwami uSandile. Yazi ave ngiwabheda amagama abantu angazi noma i-age kodwa nje kuningi. Ngivele ngibheda umuntu ufika athi nje nguSandile mina ngithi nje uSanele kodwa sikho lapho. Sandile bra wami khamba kahle. Ngiyaphila sisikhamba kahle. Nama ayikhamba kahle. Bese siba nosisi omdala la eduze kwami. Ngicela ngokukhulu ukuthi ubambukele we-Black Life TV ngithatha leli thuba ngimbingelele. Sawubona njani? Yebo sisi wami. Ngicela bandla sandwa sami ubingelele lapha nombukeli uthi sawubona nje bese uyazisho ukuthi ubawa kaba. Sanibonani balaleli be-Black Life. Igama lami nguSibongile kwaKaMkhize. Yebo. Hayi so right ufuna uqhubeka yini? Oh yeah. Relax ungathuki. Ayikho into wrong yabo nje mengekho umuntu ofake lezi zinto ezimnyama soku safe. Bekwaba khona nje la ama bodyguard obona ukuthi hayi bazongibulala. Okay. Yabo ukuthi manje la ku clean akho umuntu ozobulisa. Angithanda ukumosha isikhathi ke sandwa sami ngicela bandla ukuthi sinikeze uSandile usinikeze indlebe khona afuna ukusho kwenu afuna ukukuveza ufisa ukuthi thina as Black Life TV sikwazi ukumsiza kukona. Sandile my brother. Exactly into ngixelele yona isikhathi engafika usisomdala cela ungichazela ukuthi isimo simi kanjani. Yeah, lana ngoba bese ngichazile ukuthi usisi sibanga indaba yagogo la. Ngoba bengishilo ukuthi ngizocela usizo sengize ngathola usizo. So sisi ngicela ukuthi sizame ukulungisa indaba ukuthi ugogo sazi ukuthi soyenza njani indaba yakhe because ingiphatha kabi lento ukuthi sithathe ugogo simise home ekubeni enomuzi. Ama solution emaningi esingawathola singaboni ukuthi senza kanjani. Njengani ama solution? Bengishilo ukuthi singathola mhlawumbe umuntu esingamqasha mhlawumbe sihlanganise imali. Sandile usungazubiza abantu baka Black Life. Into esihlale sikhuluma la ekhaya na umayilana noma ukuthi noma simpekile ngiyamkhatha uma nezingane zami. Yini inkinga? Sisi angikuphikisi ngalokho. But engilwa nayo iwani mina ukuthi akwazi ukuthi kodwa ekugcineni uthi umgadeli umama ethi uyamthatha umise home. Hayi uma afanele ahambe Sandile. Uma usemdala ahamba yohlala home. Ehome uzobathola abantu bakhona abantu abasebenzayo bayababheka ogogo. Uzohlala kahle uma lapha. Yini ngathi inkinga ngempela Sandile yakho? Kanti lento soyikhuluma koze kube yinini? Okay. Ngokukhulu ithoba siswami indaba uma afanele home ingoba ke umuntu omgadayo noma ingoba ubona ukuthi hayi kahle sis kahle nje na ukuphapha kahle ukuphapha sis uSandile ukulandele khona lokho ukuthi nizongiphaphela. Ngiyaxolisa ukuphaphela sisi into esibangayo. Yeah ngiyaxolisa ukuphaphela ngifuna ukwazi mina sandwa sami ukuthi uma uyisolani home usemdala uma bazofika lapha emgadi uthi nje wena uyamgada nje kade kusho wena ngiyamgada nabantu abami mengikhona ngingasebenzi ngiyamgada nabantu abami umusebenza ugada mengisebenza ngicela intombazane yakamakhelwane uNonhlanhla ukuthi angibhekele uma indaba singambiza uNonhlanhla akhokhele uSandile uzomkhokhela uNonhlanhla hayi angifune umuntu la ekhaya angifune umuntu uzolahlelelwa impahla zami nezimpahla zengane zami nokudla kungabe ngisabona kahle hayi ngeke
angidinge umuntu umanje akahambe home uzofika ahlale kahle anethezeke. Uqosho umnikazi womuzi kwakhe. Nifanele ahambe phela uza nethezeke. Umama ngabe unethezekile uma la. Kanjani sisi? Kahle. Yini wrong ukuthi uma ahlale kwakhe uSandile uthi uzomnakekela uma athola umuntu ozokwazi ukusagada uma wena uqhubeke. uSandile njengoba beyahlala nezintombi zakhe uzobe nesikhathi sikama. Uyayinikeza phela isikhathi ngiyangabi nazo izintombi ethi nawe naba abantwana. Unaba abantwana noSandile? Yebo nginabo ababili nabo. Oh bahlala la ekhaya noma kamama wabo? Bahlala kamama. Beautiful. So hayi ngeke sisi uma akahambi nje. Iyona ndlela engcono leyo ukuthi uma akahambe ayohlala kahle lapha ahlale nezinye izalukwazi baxoxe kahle nontanga yabo. Akahambe nje uma akahambe. Nezingane zami seyikhulile futhi. Manje kufanele kwenziwe njani meyikhulile ingane? Phela nazo ithola indawo ukuthi ihlale. Manje ngenze njani? Ngoba phela uma usemdala ahambe ohlala phela ekhala abadala. Ngizomnaka mina umama ukuthi sekufika izinsuku zakhe nginawo umasingcwabisane ngimdlalela wona. Indaba wena okay siyawubona umasingcwabisane indaba wena ungakheli izingane zakho iroom ngaphandle mase ikhulile. Hayi amandla sisawekho. Awekho kwala engitohoza khona imali incane. So ngcono ubulala uma ukuze ahambe uma. Hayi ngeke angimbulala akahambe uma ayohlala noma. Uyathanda yini noma uyohlala? Hayi uyathanda uma uyathanda. Uyathanda sengeke ngayixoxa naye leyo ukuthanda impela. Hayi Sandile uthi uma akathandi. Inkinga iyi1 uyamenza ukuthi athande. Uma akathandi. Kahle kahle ngenhliziyo mase ngikhuluma naye uma akavumelani kahle lento. Hayi uSandile nje uyikhulumela into zakhe. Hayi basemakubo. Manje uyanqena yini ukuthi bakusize ukuthi ukwazi ukwakhela ingane engcono iroom noma lama Wendy House ke ola ePlango ngoba lento ishow nje mina noma ngathi ngiyaphapha wena lento yenzayo iyabheda. Hayi sisi ngathi nawe uyahlanya. Uyabona sisi uyahlanya ngolohlanyayo. Ngeke ngithathe ingane zami mina ngoyilahle emadodeni. Mina ngiyazondlela mina lezi ingane. Wendy House yini? uSandile yona into obubalethela yona la. Yona into obubalethela yona la. Kanti usizofunde wathi hayi bongeke. Yazi Wendy House. Hawu. Yini? Ilezi indlu lezo ezincane. Ezamaplango. Anginayo imali yazo lezo zindlu lezi yona engenayo. La indlu kama ikhona. Wena Sandile yini inkinga ngoba unayo indlu ngaphandle. Indaba ungafuni ngikusize nami. Uzongisiza ngani? Ngizokwazi ukuthi mahlanganisa imali kancane sikwazi. Yabo maxoxa uma uzoxoxa ngokutshela. Nami lento engiyinqenayo ngiyabona ukuthi umuzi uzogcina uthathe uyoshintsha amaphepha. Vele. Hayi ayikho leyo. Umuzi nje owami nezingane zami. Wena uzohlala ngaphandle nje obuhleli sihlanje obade sihleli. Umama ehamba home. Uma uzofika hlale kahle lapha nethezeke. Izingane ezihlale ngala eceleni. Siyamjeza. Mamkhize ukho right mental udinga usizo. Hayi ngeke akho mental wena odinga usizo. Mina ngicabanga ukuthi wena udinge home wena. Kanjani sisi? Ufanele nje ube nabantu abazohlala nawe bakusize. Hayi sisi ngeke. Awukwazi phela ukuthi hayi Sandile ngeke ungilethele inkinga enje. Ngeke ungilethele inkinga enje mina la ekhaya. Ikithi la. Ikithi la. Angizozwa mina ngomuntu ozoqhamuka obalethile. Baqhamuka bona labantu ongilethele bona. Baqhamuka Sandile. Indaba ungangibuzi mina bangiseduze wakho uziqhamuka. Oh sisuqhamukaphi? Ngiqhamuka la. Kephi la? La eduzane. Hayi ngikho into ethuseduzane. Wendy House ufake ingane zakho uma ahlale la ashonele la kwakhe aphume ngebhuku. Awungilethele yona ke sisiqala ke bese ngiyifaka khona. Kodwa uma afanele ehambile la. Ahamba uma yohlala ekhala abantu abadala ahlale nabanye ogogo nomkhulu. Hawu mina uma ngiphika umama ekufika izinsuku zakugcina ngiyomncwaba kahle uma wami. Ujaha umncwaba into ofuna ukuyenza. Sisangijayile lokho. Ngifuna nje uma ayohlala nje nezinye izalukwazi kube kuhle nathi la ekhaya sikhululeke ngibuye ngimvashele uma wami. Ubani ufana khuleke emzini omunye? Imina nezingane zami. Ima futhi yaboya phambuka awukho right. Hayi angiphambuki sisi. Ayibona into mayini izongixaka weJesu. Sandile ngangihlanyisi mina angezwe. Ngicela ngihlanyisi mina. Uzone drama. Ngicela ngihlanyisi nje ngalo sisi. Hayibo mina ngizomswa ngimambe ngezandla zami. Hambe ba. Hambe wena. Ngiyakusaba yini? Ayisabi mina sisi. Ayisabi. Yabona lo muntu omlethe la uzobona ke ukuthi ngizomenzani phambi kwakho. Yabona into engibhekana nayo sisi ingakho ngigcine ngifisa. Uzobona ukuthi ngizomenzani. Sizakuyakhula bese. Awukho right. Ngi right sisi. Ngiyafuna ngikutshele free.
Yongenzela lutho mina. Okay. Uyeke-ke leyo drama yakho. Njengamanje ngizokutshela ngizofaka umthetho la ngifaka ama-social worker uma akaphumi la ekhaya uSandile uyakwazi ukuthi afford uma akuwalandeke la uma-social worker engibone akuwalande ngiboneke la uma-social worker sezothini usuyitholile isolution yeso uma uzoqhubeka ahlale la ekhaya uma ngekazi aye home uzomtholela umuntu ozomsiza isemzini wakhe uyangizwa yini iplan ithini njengoba imizi la amakamera u2 bese kuyolana nekhishi so uzofaka umbhede uzokwenzakalani for uma umuntu ozohlala noma ngicabanga ukuthi uzohlala naye ekamereni lakhe so ede umunye umbhede hayi angifunde umuntu nje mina la endlini phela umuntu akafuni angifunde umuntu mina la endlini emzini wakhe angakusabisi into siswa mina phela ngishadanga sisi mina ngihleli bangazaziso amadoda ngihleli la ekhaya ngizohlala ekhaya akukho umuntu ozongithatha mina sengikhulile kwami hlala phela kini uma kodwa mtholile manje yini inkinga manje ngabisa uma ehome uSandile nje beze sibhalela uma akafuni ukusuka kwakhe wena ufuna ukhipha uma kwakhe ngempela unamanga uSandile sesaxoxa thina kudala noma uma wavuma ngihambe mina ngiyokhuluma noma hayi uyokhuluma ukuthini ngifuna ukwazi uma ngithi akekho disturbed ekhanda uright mentally yonke into right ukuthi kuphela usekugile usengitshelile nje zini into soyikhuluma noma phela isiqhwaga nje wena ngitshelani noma angisaziki hayi sayisonta ngabakho awukhulume awuzobona ukuthi nawe ngizokwenzana yabo abakhuluma njengawe ave ngibasolva sisi ngempela angive ngibasolva ngitshela mina futhi awuzungitshela wena Sandile uhamba olanda abantu awungitsheli mina yolanda abantu bazongiphaphela ngoba bephapha nje uzongiphaphela phela lo uzongiphaphela mina ngikhulumile nawe ngaqeda ngoma ngathi uma simthatheni simise wo so hamba siyombona yini inkingi awungilaleli kodwa mina ngikhuluma naye ngizokulalela ukuthini ngoba lento kade sayikhuluma wabona ukuthi ngcono nihamba olanda abantu bezongiphaphela njengoba bengiphaphela asiphumanga nesinqumo kodwa ekugcineni ufuna kube isiqumo esithini ngoba ngikhulumile noma isinqumo samayi into ekhuluma noma ungafuni ngokhuluma noma ayikho into ekhulumele naye imini ozohamba ukukhuluma noma ngizoya ekamereni ngokhuluma noma ngimbuze yena hayi lele kuma angicela ungangidisturb nje yena ngoba umama esikwavuka ubiza lokho afune lokho afune ngicela umyeke nje usaphuza namaphilisi ukhona uSandile anankinga ngokunakekela uma wakhe amnakela kephi uyahamba lo uyabheka izintombi zakhe lo ngibengamtholi ngisale mina nengane zami abazukulu phela nawe nowazali nabazukulu abahlala bakho nabo phela babuye bahambe bebangani ba ngisale mina ngedwa la fanele ngenza ama-washing fanele ngimenza lama-parties sizomtholela ugogo usiza ngeke ukwenze konke onjani sisi usizo iluphi onjani usizo olukuthi ube khona umuntu ozonakekela ugogo enze show ukuthi ugogo right wena sizinda unenkinga yini umama engithi ngimise unenkinga nomuntu omdala ohanjiswe unonhlanhla hayibo uyamazi athi unonhlanhla sizomtholela kodwa umuntu uSandile ngifuna ukuzwa ngawe mina bhuti wami nje ubucela ethi ngisisize ufuna uma ahlale la ekhaya angahambi ngifuna uma ahlale ekhaya nje emzini wakhe wenza lokho okufuna yena ashonele emzini wakhe seku right seku-right ngicabanga sesiqedile sandwa sami bengifuna ukuzwa bengithi baqambela amanga baqinisile bebethini bebethi awufuni ufuna ukuthatha umuzi kube ingane zakho mina bengifuna nje uma ahamba ohlala kahle mina ngithi hamba wena ngoba uyakuthanda home hayi angilapho mina bakhona abantu abanganga abahlale home abantu abano-89 87 abahlale home phela wena uthanda home cha mina ngenzeni uma ahlale ngokunethezeka ahlale nabanye unethezekile nje emndeni wemzini wakhe ajabule unethezekile ngizohamba uma ngimvakashele mengithola isikhathi ngingasebenzi ngithathe nabazukulu bami siyomvakasha naye uSandile lewa uyohamba eyombona mina nginankinga uma ungase kuthuma wahlale home as long as uma yengi right noSandile right but I don't think it's fair ukuthi kube khona umuntu ilunga nje lomndeni wethu and isizathu sakhe sithi ukuze kuzoba khona ispace ngobuzeli mina ngithatha kube ingane zakhe ezikhululeke uma ahamba ayohlaliswe home afele home uyabona nje uSandile njengoba enibizile uSandile ethe kuzanga uSandile isikhathi sengimhlale ngekho la uhlale seyintombini zakhe akakuphiki kuSandile lokho uthi uSandile kanjena ufuna ukuzothola umuntu ozohlala la noma ngoba yena uyakuthemba hayi yabona le iyona engayizwa ke nje ngingayizwa kahle hle angizwa nje ingena la iphuma la angiyizwa nje angizwa uSandile nje uyathanda nje ungalaleli uzohlala mina la mina la ngihleli kusho ukuthi wena mesho mina phela uma washo ukuthi meshona umuzi wami nezingane zami kodwa kubhaliwe kanjani ephepheni kubhala ukuthini itetela lithi mina waye ngixoxela uma sihleli naye phela iphepha uzoshintsha wena iphepha mina ngizoshintsha iphepha wena uzoshintsha into eshoma hawu uyena mnikazi womuntu ngicela ukukhuluma nakho uyena futhi hayi mawulele ke sisa ngeke sisa ukahle ngathi ngibakela ikhanda ayibo
sisawukahle kancane hayi kade ingakho ngingafuni ekuhlalisha ekhaya. Usandile ukhulume nomuntu wakho ayingeke umbangela ikhanda losisi. Sokade somnakekela uMaso lebesifika sombheka kwayithini. Hayi nongifica nami. Nongifica. Uyasebenza nje wena. Hayi ngimengisebenza angikho. Ngicela uNonhlanhla ezombheka uma. Ngizobe ngikho ngifuna ukumbona uma ukuthi uyinkinga kakhulu. Ngoba ungithembi. Ngoba ungithembi wena yini ndaba ngathi uhamba noSandile. Angihambi noSandile ngizwa. Hayi yini ndaba yonke into eshoyo mina nje awizwa. Ngicela ukubuza umbuzo wodwa. Uyakwazi ukusathi uthi siNonhlanhla umlanda azomgada omali leso sikhashana mawungekho. Kodwa ufuna azohlala la. Hayi angifuni aqasha. Umlanda kanjani pho? Akeze ngalo sithathe ngimbiza. Uteyantshontsho uNonhlanhla. Hawu kahle bo wena. Angishongo kanjalo ngishongo. Ngithi abantu bayantshontsha. Usofuna ungixabanisa noNonhlanhla uma uzogada uba azobuzwa azobheka uma usungixabanisa noNonhlanhla usengithe uyantshontsha. Uthini kanti? Hayi ngithi mina uNonhlanhla angimdingi aze la. Abantu bayantshontsha abantu. Angimdingi nje ezohlala. Si right nje sihlela nje ekhaya. Wena Sandile uhleli kahle ngaphandle. Mina ku right ngihleli ingane zami endlini kamani ubaba. Yini inkinga? Nifunani? Uma kahambe home. Uma wami ngomngcwaba kade sekuphela insuku zami. Waze wajaha ukumngcwaba. Kaze ngiyasho phela ukuthi uma mhlawumbe ngibona ukuthi ngiyomlahla. Angingima komlahla. Cha into ejabulelayo nje uthi umkhavili lo. Yebo ngimkhavile uma wami. Ngomngcwaba ngenkomo. Ngimngcobe ngelikhuni ingovu engakayibhokisi. Bezothatha umuzi wayo. Bese thatha umuzi. Hayi umuzi vele awushili nakusho manje uthi bezothatha umuzi. Wawunika mina phela uma umuzi. Usandile awuzohlala ngaphandle. Angangeni la endlini. Hayi engangeni endlini. Wohlala ngaphandle nawe thuyashada nomfazi wakho ohlala ngaphandle. Iyona into asayilungiswa ke la kuzofanele sithathe abantu abasizayo la kwa Black Life sizozama ukutholela uma usizo uzama ukuthola fanele senze sure ukuthi yonke into secured before maza adlule emhlabeni lo sisi uzothatha yonke into ngizosala ngelutho yazokhipha ngisho soft ngizokuthe yonke into ibhilonga mina into ethi manje awukho right eyami into ethi eyami nabantu abami yami nabantu abami abantu abakho banobaba labantu babalahla ngeze njani Sandile babalahla bebancane ngiyayikhuphisela mina abantwana noma ke ngobuse olimpesheni angipheke lokho angipha hawu ubindule imali epesheni nje imali yakhe epesheni uyena uma ungiphangiye ngithi ma hayi bo lo ngafuna ufuna umxoxa umise home hawu ngimenzela yonke into ngahambe yazibukele Black Life TV mengahlala nalo sisi ngathi le ntate uzoyenza ngimini mina uzoyenza kuyena kuqala so ngizobeke ngisebenze ngingabe umuntu manje ngathi nginodlame anginalo udlame mina ave nginothando into engifuna ukuyenza ngifuna umanakekeleke uSandile akwazi ukuhlala kubo abe safe akho umuntu ozophuma kuba abazukulu nabi kubo labazohlala asixoshi umuntu nayo sisi akube kubo asixoshi umuntu kodwa okunye nokunye lo akakushoyo ukuthi obaba baye ema home nani as long as umama ethi hayi ufuna ukuhamba yena ufuna ke home then sikwa assist kodwa umama ethi akafuna wena ukuhamba akafuna ufuna ukuhlala kwakhe sizozama ukusiza uSandile uthathe umuntu ozogada uma indaba kaSisi usezoyibona uyenze kanjani cela nimzamele noma RDP bafethisa khona lonto mina am out Mlangeni Makasela Sandile right mina lapho lo RDP noyinika uSandile noyinika uSandile lo RDP mina ngindayo ngihleli la yebo Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy